Sanibonani. Kuwo wonke lamagama la ahamba nezinhlamba phakathi eseninginike wona wonke ngiyawemukela ngenhliziyo emhlophe. Wonke zonke lezinhlamba eningichapha ngazo. Yazi leyo nto ibonisa ukuthini? Ibonisa ukuthi niyawabuka ama-video wami and niyangizwa ukuthi ngithini. Ingako kulula ukuthi ningithuke. Ayelani-ke. Angaze mina ngathi umuntu akabuka ivideo yami. Angaze othi ngike ngasho. Ngicela asho ukuthi Mbatha wake washo ukuthi asibuka ama-video akho. Angaze ngithi mina umuntu akabuka ivideo yami. Kodwa mawusoqala ungithuka kuthi ukuthi usuyibukile, kuyangijabulisa mina lokho. Angiqale ke ngokuxolisa udadewethu uAyanda Ncwane. Ngenze iphutha mangenza ivideo ngikhuluma ngemimoya, ngathi yena ucula ingoma ethi imoya ngemimoya. Bengifuna ukuthi uAyanda Ntanzi, ngathi mina uAyanda Ncwane. Dadewethu Ayanda la ukhona yo benkosazana emhlophe kuyihlabathi zolwandle. Ngaxolisa ngokandaba ezitha. Bengingaqonde wena. Kodwa ke nawe lo mlayezo ukufanele nawe ngoba nawe ukhona uphila emhlabeni. Lokho ngeke ngikuxoliseleke ukuthi nawe ihlolisise imimoya ulapho ukhona ukuthi wena lo moya lo kungenile moya muni, ingabe umoya obuhedeni, ngabe umoya obusathane noma umoya wokukholwa. Uma kuumoya wokukholwa yilo ozoholela ebunyeni bukaNkulunkulu ekutheni wena ukhonze uNkulunkulu ngendlela uNkulunkulu afuna ukukhonzwa ngayo. Uma ngabe kungeyona loyo moya ke dadewethu nawe usenkingeni. Ngixolise nje isibongo, igama yilo uAyanda, isibongo uNtanzi, akuyena uNcwane. Bengicela nje ukuxolisa lapha. Lalelani. Ngishilo ngathi seningethe amagama amaningi, nangithuka nakhuluma konke. Ngicela ukwamukela leli elithi ngukhathaza abaholi noma ngukhathaza abafundisi. Lelo ngiyalamukela ngezandla ezimhlophe. Ngoba as long as abafundisi besakhohlisa abantu, as long as abaholi besakhohlisa abantu, ngiyoloku ngikhathazile. Ngiyalamukela ke lelo ukuthi ngiyinkathazo, ngukhathaza abaholi, ngukhathaza abafundisi. Lelo ngiyalamukela ngezandla ezimhlophe. Nine ningiphe lelo gama lelo sengathi umdale anganibusisa, anivula amehlo, anivula ingqondo ngoba ngisazonikhathaza. Ngeqiniso, hayi ngisazonikhathaza ingane zakwethu. Ngiyabonga.